Africa my continent, Africa my home. Se-Africa okuyi-South Africa, KwaZulu, iLembe i-district, masipala seMandeni, seNkosi uMathunsi, inkosi yalawo Mathunsi, induna yalawo Mathunsi, iward 11. Size la KwaZulu, isibongo KwaZulu la. Kunomuga, kunesehlo, kunesiga esenzekile enganeni la ekhaya ebifunda eVosmos, ifunda ugrade 10. Udadewethu eceleni kwami uzosithatha nje through mayiseqedile iyobeke isiseyithebeni singani noma ubani sesifuna ukuthi ke zibambe ikhona zibambisise nje silekelele ngayo yonke indlela esingalekelela ngayo kulomndeni wakwaZulu osemanzini namhlanje. Dadewethu khuluma nomuntu wase-Afrika usho ubani lona? Ngibingelele umhlaba wonke jikelele, igama lami ngingulihlo kaMthembu, ngingumamncane kaSiboniso Landela. Ngosuku lwangolesibili ngathola ucingo la ngabo9 lukadadewethu ethi ucela ngimlandele, nangu esengenelwe ucingo lathisha omkhulu ethi akaphuthume esikoleni kade kulwa abantwana. Ngokucabanga kasisi ngenxa ukuthi wayengatshelwanga ukuthi balwa kanjani, kodwa wezwa kuthiwa kulwa abantwana sekulimele owakhe, wayetshethi kushuthi ugwaziwe. Wayeseke usisi esengitshela lokho ukuthi sekulimele abantwana ngathi owakhe usegwaziwe. Ngaphuma-ke la ebengibamba khona itoho, ngaphuthuma esikoleni eVosmos. Uma ngifika eVosmos ngifica usisi uhleli phandle everandi, uhleli nomunye udadewethu futhi wayesefikile waba wesibili nabanye sikhonza nabo enkonzweni. Uma ngibuza ukuthi kwenzakaleni, kwathi usisi selokhu ngifikile haze ngitshelwe lutho. Ngalesa sikhathi kwase ku9:30 bese ngiyenza lento ukuthi ngoba ilanga lalishisa lishaya kusisi ngqo, ngabe sengizama ukumkhandela ithunzi ngejezi, ngibona ukuthi usezidelile akanaki ngishilanga. Kwase kuba khona owathi ucela singene ngaphakathi e-office. Uma singena ngaphakathi e-office sadluliswa la kunemishini khona yokufotocopa, saphinde sayiswa kwelinye i-office elisekhoneni elalibukana nelalibhala ukuthi principal, noma ngasalibukanga esangena kulona ukuthi lalibhalwe ukuthini. Sahlala kulona-ke lelo-ke, sahlala lapha washaya u10, washaya u10. Akekho oza kuthina ngoba oweza kuthina wathi usihlalo we-GBV yini? SGB, khona lokho school governing board. Yes. Wathi uyasizwa, siyakhala, sifisa ukuzwa ukuthi kwenzakaleni, ucela ukulekelela asixoxele ukuthi kwenzakaleni. Ngokwami ngazitshethi kushuthi bekhona. Wabe seqala esethi uthola ucingo, hayi ngamisa ngathi hayi ngiyacela sisi singayiqhubikele ngoba wena uthi uthole ucingo. Uma uthola ucingo kusho ukuthi uzositshela indaba engaphelele, thina sifuna indaba ephelele yomuntu obonile. Wayesethi ukuthi uyacela simdedele kancane achaze. Ngabe sengiyamnika ithuba ngathi ngicela achazeke yena uzwe kuthiwani. Wathi uthola ucingo yena wezwa kuthiwa kulwa abantwana esikoleni. Uma belwa kwase kwenzakalani? Kuthiwa lo wethu ube seshawa eBedlagad. Awu ngathi ayisisi uphi umuntu obekhona? Wathi uthisha obekhona akekho, uhambe namaphoyisa yobhalisa istatement epolice station. Yangangiphatha kahle lento yalosisi, ngase ngivele ngithi sisi lento yakho angithandi, ngicela ungcono sikhulume nomunye obonile ngoba ngeke ukuthi isikole singaka kubona uthisha oyedwa. Ngase ngivele ngiphuma ngiyocinga itoilet. Uma ngiphuma ngithatha ikhona ngifica kunothisha okhuluma nocingo, uthi indlela engitraumatize ngayo ikuhlunga inhliziyo yami ngoba lo mntwana osishiyile ubebaleka ecasha ngami. Ngazama ukumlalela, kwakhona into ethi phuthuma uyochama ubuye uze kulothisha. Ngathi mangibuya ngathola usiyalivala ucingo usehamba, ngathi ngiyamisa, hayi wavele wabaleka wongena kwabanye othisha ababebaningi behlezi eminyango la kuthiwa khona istaff room sabo khona. Ngase ngicinga lo sisi ngifuna ukuthola ukuthi kanti imuphi lo thisha okuthiwa uyobhala istatement uma mina ngifica uthisha othi ingane kaSisi ibicasha ngaye. Kwacaca ukuthi hayi angimtholi lo sisi lo obethe uyisekela sihlalo. Ngabuyela ngaphakathi-ke ngohlala la kuhleli khona usisi. Kwabe sekungena iphoyisa elathi lumseshi ucele waseSundumbili. Leli yaphoyisa inkulumo yalo yayingaqondile kodwa
yayitshengisa ukuthi kungazuthi umzimba wengane bafuna uhambe singawubonanga, ngoba umseshi wathi senizwile yini ukuthi kwenzakaleni? Sathi cha asizwanga. Wathi ngifuna ukukutshela mawengane, ngoba wayibuka usisi ngqo, ethi ngifuna ukukutshela mawengane ukuthi ungayivumi lento abafuna ukuthi yenzeke, ukuthi kuhambe umzimba wengane ungawubonanga. Sathi thina ngeke yenzeke leyo nto. Wathi mina nginitshela lokho ukuthi ningayivumi leyo nto. Kwabe-ke sekufika-ke ubaba-ke owabuza ukuthi kungenzeka kanjani ukuthi kuthiwe namanje angikamboni umzimba, sicela ukubona umzimba. Kanti emveni kwami mina kwafika indodana kadadewethu eyi-second born, yaqonda kumaphoyisa la kwakufake khona ama-danger tape, yathi icela ukubona umfowabo ingakayi ngisho kumawayo. Ngokusho kwayo ithi amaphoyisa ayinqabela. Ngiwufakazi-ke nami ngoba yathi noma isifikile kuthina ithi ngicela ningitshela-ke Mamlihle kwenzakaleni. Sathi asazi. Sithi ngicela sibuyele lapha yasiyozwa. Ngathi mangiya nengane kasisi, amaphoyisa avele akhanda uround ayikaki ingane kasisi elaliphethe isibhamu esikhulu layikhomba ingane kasisi ngesibhamu. Ngamncenga umfundo ngathi Mfundo mase kukanje sebezothi uphula umthetho bese beyakubopha, yekela. Waphakamisa izandla umfundo wathi angilwi mina, ngifuna ukubona umzimba kaBafu, mhlambe lo muntu enithi umfowethu akuyena. Anqaba amaphoyisa, ambamba ngesihluku, amphusha umfundo. Lapho-ke kwase kuphumile naye uma wengane, naye sethi ufuna ukuyibonela, naye wabona-ke bephusha indodana yakhe. Uma sekuqhamuka usisi babeke sebesivulele, masingena lapha ngaphakathi la kwakulele khona uSiboniso, ubekwe engubeni yokulala enkulu nje impela ewu2 ply, ugoqiwe. Ngaphezulu kwakunephepha leli libekwa amaphoyisa elicebezelayo. Sasinokuthi thina masisusa lona sizobona uSiboniso, kodwa sathola ukuthi ugoqwe ngathi usana, kufanele impela uvule kakhulu ukuze umbone. Uma simthola ngaphakathi uqondisiwe nje yonke into nje. Uma simphendula okokuqala usashisa, kodwa kuthiwa lento yenzeke uqeda kuthandazwa. Okokuqala usashisa umethinto. Okwesibili uma umphendula akukho neyodwa ingozi, akukho ngisho amafinyila, akukho ngisho amathe, akunalutho nje, akukho ngisho ipopo-ke leli lokuthi kuthiwa ulwile. Uma sathi sibheka lokho avela athi amaphoyisa phumani sekulungile. Hawu sithi sathi kulungile-ke phela simboze, athi sekulungile niphazamise umthetho. Uma siphumela phandle athi usisi ngicela ukubuyela mina ngiyokhulekela umntanami ngoba ngimuzwe eshisa, nginethemba lokuthi uqulekile. Athi amaphoyisa uphazamise umthetho, akusamele nje aphinde abuyele, bekumele athandaze ngaso leso sikhathi. Bengasinikezwanga isikhathi sokuthandaza. Siboneke ukuthi ayikho la into esingayenza, asime khona eminyango ngoba sase sixoshwa ngalendlela ukuthi usisi waze wathandaza ebiza idalwa zethu, ekhuleka ethi ucela zimvusele umntwana wakhe ngaphambi kokuba kufike le moto elindiwe. Ngalowo mzuzu yayisiqhamukile vele imoto. Yafika imoto, uma ifika imoto ayizange yathatha imizuzu emingaki, yathi imifika yasusa leli phepha nawe yabona ukuthi ungoblanketi, yamqukula ngawo ublanketi, yamfaka kuplastiki, yavala, yamfaka evenini, yakhona yahamba. Wayesethi usisi ngoba vele umntanami usehambile, pho mina ngisahlaleleni la ngoba angaze ngize nginake isikhathi njengamanje 11:45, kodwa mina ngaze nginakwe lokho ngifike ngo8:30. Sabe sesiphuma-ke sesilandela usisi. Uma siphuma kwase bakhona uthisha oyedwa wathi mndeni ngicela ukumxolisela lo bonile ngoba mina nje ngumamncane ngangikhala ngokuthi ngifuna lokuthi ubonile, ngifuna ukuthi asichazele. Wabe sethi lo thisha lo owathi ucela ukuxolisela lo obonile, wathi ngicela ukumxolisela nathi sonke othisha bala esikoleni. Uthe uthisha omkhulu yonke into eyenzeke la esikoleni singayitshela umuntu, sitshele yena kuphela. Uthe sabuza ukuthi ngobani kwaqhamuka amaphoyisa awu2, elilodwa kwakuyelesilisa, elilodwa kuyelesifazane lifaka inhloko. Ngiyolikhomba ngenhloko ngoba ngikholwa ukuthi maningi amaphoyisa nenhloko. Bathi uyacela woza. Wathi umethi kancane ngisasiza umndeni, bathi nje umyeke.
wawalandela. Wathi mawalandela amaphoyisa azamvulela imoto, amfake emotweni wakhe, emtshela ukuthi akahambe. Sahamba singazange satshelwa lutho. Sahamba singenalo ulwazi. Indaba saqala ukuyibamba ku-Facebook la yayipostwe khona u-IPSS. U-IPSS yena ngokwawo kusho ukuthi wayiripothelwe isikole. La esathola khona ukuthi kunabafundi abalwile aba-4 ngokusho ka-IPSS. Oyedwa ikhanda la staka kwi-Bedlagad, asazi la staka ndlelani. Kodwa ngolesine kwafika umama waka department uMakhosi, samchazela ukuthi akukuningi sifisa ukwazi ukuthi kwenzakaleni. Othisha aze befike kuze kube manje. Umama uMakhosi wathi mehamba ngabo past 5 kwafika othisha babedlule ngisho ku-50. Kwangikhathaza ukuthi abantu abadlule ku-50 bahlulwe ukubamba abafana abawu4 ukulamulela ingane kaSisi Shawa. Othisha mabengena eminyango bangena abacula, akonakele lutho ukubona kuhle konke. Mabengena ngaphakathi bangena bathi bazosiduduza bacela ukufundiswa. Asazanga ukuthi basiduduza kanjani singazi ukuthi kwenzakaleni. Sabe sesicela ukuthi sicela beke bethu ukuma ngenduduzo nangeBhayibheli besichazele ukuthi kwenzakaleni. Uthisha wavele wasibuka nje. Saba sathe thisha khuluma, wasibuka nje uthisha omkhulu. Akwangaba kuhle ke kunodadewabo ke wakhe umntwana longekho abalamana naye. Wavele yena wakhala ke wayiginqa kothisha ke wathi ucela impendulo yena ngomfowabo. Kwabe sekuba nalo msindo ke nabafana basendaweni bagijima shuthi babe ejetshe sekunomsindo khona. Kwacaca ukuthi nothisha sebeyasaba baphuma ke bahamba. Ngakusasa babuya ngakusasa mfundo. Mabebuya ngakusasa babuya sekuthisha nosihlalo wayoki i-SGB leyo yakhona SGV inthisha ngazi. Yebo. Umebuya ubuye uhamba abengekho futhi uthisha lapha babebaningi. Ngicabanga babela ko 5-6. Umebuya uthisha omkhulu uthi yena ngokwakhe yeba kabonanga uyavuma. Noma ke singasayizi ukumcindezela kakhulu ngokuthi akangakhulumi ngoba kabonanga. Sasitshetshe uzositshenta iqiniso. Kodwa uthisha omkhulu uphinda futhi usitshenta engekho. Uthi uthisha omkhulu kwakuthandazwa umntwana wethu esemnyango. Uthisha wakhe wambiza wangena eklasini. Uma engena eklasini uthisha wakhe wabe sephuma e-staff room. Uthe e-staff room wezwa sekunomsindo emva kwakhe. Umethu uyaphenduka usephenduka umntwana wethu futhi usephandle nabantwana abawu3. Uthi mangabe esathi babuka lo msindo loyo osukayo bayawubuka njalo umsindo abakhozi. Ngicela icabanga nje lento ibuye ngamehlo enqondo. Ukuthi iyenzeka iprocess engakanani lento kodwa kunothisha ababukayo kodwa abakhozi. Uthi babona sebemkhahlela owethu bemshana ngebhakela beze bemgxoba. Bayabuka njalo bayamkhahlela ibhakela uyawu bayamgxoba. Uthi uma eza omunye uthisha ethi uzolamula labafana babengabambeki. Wabaleka umfana wethu waya e-staff room. Umfana wethu mefika e-staff room ufika ushayiswa ibhedla uyawu isiyaphambana. Isiyaphambana umuthi uyayilandela uvuswe ubani kade wile. Waya e-staff room lebhedla emshayili ibimi. Umbuzo wami waba sekuthenini thisha omkhulu ibimi kanjani ibhedla emshayili akangiphendulanga. Thisha omkhulu ishaye kuphi ibhedla emshayili akangiphendulanga. Thisha omkhulu abafana amabelo iqupha linamandla akukho ngisho ipopo lapha. Ushayeke kuphi ngoba kanamhuzuko simfice ishirt lakhe limhlophe qwa ivest yakhe imhlophe qwa ayikho into ekhomba ukuthi ubhuquze phansi. Yebo khona abangani bakhe ababonile bayasho ukuthi abayibonanga iqala ngenxa yomsindo wamantombazana bezwe sekunomsindo. Befika esigamekweni bamfica usewe phansi. Kunothisha ababili okuthiwa bambamba bamqukula. Kuthiwa umfana oyedwa wamkhahlela intamo yabheka esayidini elilodwa wakhihliza amagwebu waluza ibhalansi ebanjwe wothisha wahamba waze wongena e-staff room ebanjiwe. Kodwa uthisha omkhulu masimbuza ngaleyo nto akafuni ukuyicacisa. Uthisha omkhulu usitshela ukuthi ngenkathi bebanjiwe abafana khona wakhipha unyawo woshaya ingane kaSisi. Umbuzo uthi ube mude kangakanani lo mfana obanjiwe ukuthi ubengashaya ingane kaSisi ishone. Kuthiwa ingane kaSisi ikhipha amagwebu ababonile
kodwa thina siwaficanga ubani umsulile. Iyadida lento ngoba uthisha omkhulu akasitshela iqiniso. Kusukela ngolesithathu ngolesine masithi sicela abuye nabantu ababonile akaze abuye njengoba kuyisonto namhlanje. Namanje asazi sizwa ngabantu. Okwesikole asikwazi. Umuntu ushakuthandayo noma ikuphi akuthandayo kodwa lokho kushiwo yingane ingabangani bakhe ezu2 zikhala ngokuthi zacela ukuyomelula ngoba zibona into amitshekile othisha banqaba. Ngalenkathi kusaliwa lapha yabe babamba abafana bepilingana abangani bakhe bacela ukulamula kuthi uthisha thizeni abamushe ngisho isibongo sakhe wayibamba ingane wayinqabela kuthi ziyolamula. Noma ingane isilele lapha e-staff room abangani bakhe wathi omunye mina nginabadala ngiyakwazi ukukhuluma nesidalwa sengizwe ngizosicela singivikelele umngani wami angangishiyi ngicela ukumkhulekela mhlawumbe uzovuma othisha kuthiwa bathi akunangane la kunabantu abadala suka la. Yini lena eyayivinjwa isikole ukuthi umntana kaSisi asinde. Uthisha omkhulu uthi uma kwenzeka lento umntana kaSisi elwa yena into yokuqala wafonela i-department. Umbuzo uthi yini ufonela i-department ingane zilwa awuzilamuli ngane. Okwesibili uthi wafonela amaphoyisa yini ingane isiwile ubiza amaphoyisa ubiza ingane ambulance. Yonke lo mbuzo uthisha omkhulu akangiphendulanga. Uthi ambulance wayibiza ngoba esebona sekuyisikhathi umntwana engaphaphami wayekade engaqali ngani ngokumbiza. Uma uthi uyalandela kuthi akazange wasondela nasemzimbeni wengane yonke into uthisha omkhulu uyixoxeliwe akayazi akayibonanga. Kanti yini leya ehloswe uthisha omkhulu ngengane kaSisi. Kusho ukuthi uSisi unenkinga nohulumeni ngoba uSisi unengane ekhubazekile eyalimala eyoteta ekliniki yala endaweni eSundumbili. Uma uSisi evula iqala ebopha udepartment wayikhokha lo mali okwaba u10 million kodwa kuSisi aze kufike ngisho isenti la lo mali kunalokho bamakhela lendlu basebethi iphelile. Iphela kanjani u10 million? uSisi noma ecela ukuthi ingane yakhe ithengelwe imoto ngoba yabona manganyakazanga wena ngeke inyakazi. Yiyo leyo izwayo izenza umsindo. Akayithengelwe imoto kuthi izodrive ubani izohlala kuphi. Namhlanje sebembulalela ingane yakhe lamana nayo le yaba ikhubazile. Kanti uSisi wenzeni kangaka kubasebenzi bakahulumeni? Naleya yana yathi milimala lathi nesi ubulela ingane wena kusho kuyena unesi ongazange wamsiza ingane imili ingasadluli ngamakhala. Namhlanje ingane kaSisi ithe imimelo umphefumulo okuphefumula abazange bayisiza ukuthi ivuke ingane abasebenzi bakahulumeni. uSisi akusebenzi umuntu la ekhaya ayikho ingane esebenzayo. Uma ngabe kunje ubengena ngisho masingcwabisana akazi ingane uzoyifihla ngani. Abasondeli bona besitshela akekho umuntu ongakuhlula ukuxoxa ukuthi mzali ingane yakho ilwe nalengane kwaba kanje kwafika la sahluleka ukulekelela kwaze kwafika la abasho lutho bathuli. Kulikhona. Okay, sobuza into ezo2 zobuza nje kubekubili. Abamele abaphethe indaba lengane baphi ngicabanga ukuthi lengane ne-trust. Yebo iwona ke impela uTrust esathi mangabe ngihamba ngiphelezela uSisi siya le kaAbsa eThekwini la ukuthiwa imali kaSisi yangena khona funa khona singena isiwu6 million kodwa kuSisi kude kulethiwa u5000 ngenyanga futhi nakhona kuthiwa uyisinxephezela ngisaze sande sosinxephezela. Abamela basatholakala oqala okuyena okusho ukuthi wathi mebaleka wabaleka kwaNyamalala imillion emabhukweni mabesho kaAbsa akwaziwe. Uma sengifikile mina kaAbsa noSisi bazongitshela u3 million uinvestwe phesheya ngibuza ukuthi inzalo izalela bani angikutholi lokho. Kwatshelwa bani ukuthi imali kaSisi iyo investwa phesheya angikutholi lokho. Kwathi u2 million investe la eSouth Africa ngibuza ukuthi inzalo yalo 2 million yini yona yipi ngabe yiwona lo 5000 ngoba imali ngokwazi kwami iya fluctuate yindaba kaSisi ihlezi u5000 angitholi impendulo. Namanje sabacelile bathi uSisi akenze license useyenzile imoto bathi izohlala kanti ubani ofanele anaka indaba ukuthi imoto izohlala ngoba kwabo ukuthengela ingane imoto ngemali yayo. Useyenzile license still abamnaki bakhindla bayifake ngisho amakhethini
kwampahla kwaliwa sekufanele beyithenge. igama le-trust uyalazi. Justice ujustice. Okay, sobe nisipha ama-details akhona Yeah. mhlambe. Uhlelweni lengane nifisa ukuthi ibekwe nini? Masinilaza ama-date. Besifisa ukuthi silande ngolesihlanu sibeke ngesabatha. Esabatha. Yebo. Ibekwe khona la eMandeni. Yebo khona la egcekeni. Yes. Yebo. Uthe ilimale kwangolesingaki? Limale ngolesibili. Ngolesibili lolu lidlule. Yebo. Okay. Africa my continent, Africa my home. Nanti udaba seyithebeni. Umndeni usemanzini. The least thina we can do okuncane singakwenza South Africa, Africa. Yilokho esijwayele ukwenza ukuthi sibaduduze ngendlela yokuthi sibenzele umncwabo ube yinto ezobathoba inhliziyo. Despite ukuthi bathi abanawo masingcwabisana, kodwa even kube bebenawo esami isicelo besothi abawupake owabo kusukume thina Africa, South Africa, KwaZulu, siyilembe, siyiMandeni, sibambisise bewubuke umncwabo wenziwa abantu base South Africa, base Africa, bona behlala nje bezwe inhlungu lezi ngoba sawuthatha isikhathi futhi angiboni ukuthi lo mgodi uzovaleka ngoba seziningi izinto zenzeka, kodwa thina njengabantu base Africa, mina okwami ukuthi ngizohamba phambili siqinisekise ukuthi lo mndeni ingane ithola umncwabo. Ubani ozosinikeza inamba yocingo ne-account mhlawumbe kwenzela umuntu makunomuntu ofuna ukufaka ngabe uCapitec ngabe yini. Uzocela kube usisi wakhe omdala uMahlengi. Oza Mahlengi. Senze ukuthi sikufake konke. Yeah, masikufake kuzosilekelela kakhulu. Yo. Besingacela ukuthi nisilekelele noma sesiyovula icala ngoba uma siyovula icala vele bazokhavana lingavuleki liphelele emoyeni. Ngoba siyayidinga impendulo ngoba bangaka abantwana abasazolimala kulesi sikole bengasizwa. Nangu usisi wakho uMahlengi. Wazo Mahlengi. Wazohlalela Mahlengi. Ngisakubuza lutho Mahlengi. Tshela abantu base-Africa i-account number noma inamba yocingo bese futhi kuyo account number kuyenzeka sisiza abantu kanje befake khona negelekeqe kusokukhona nazekele ozothi sengifaka imali engaka uyibone vele bese thi ngibuyisele engaka yabo nalokho nikade konke makunemadlana noma imali engenako ufuna kwazi wonke umuntu ola endlini kuthi okay kungena u50 nakho kungena u10000 ngoba uzothi mangena 10000 kumuntu ozofona ethi hawu bengithi ngifuna ukufaka u5000 ngicela uma sengifaka u10 ubuyisele u5 ubuyisele u5 sekuhamba imali yakini so nalokho nikade yeah tshela abantu base-Africa i-account number amagama akagcwele ne-account number ntombi. Yebo. I-account number yami Hlengiwe Zulu, Miss H Zulu, cela ubiza account number. Yes. U18 58 89 64 77. Kanti inamba yami yocingo 082 499 3245. Kuleyo namba leyo iyona namba engiregister ngayo uCapitec wami. Yes. Yeah. Awuphinde uCapitec number ne-account number 185889647. Okay. Siyabonga kakhulu. Akube njalo ke ayibambe khona babe qinisekisa nje sizothi thina sicela nje nihlale kanje thina sonke na door to door kuzothi mhlambe kusasa sixhunyana ngeincengo ukuthi hayi osibani bane sibatholayo bazoxhumana nani siqhubeke nodaba mhlambe ngolwesithathu kodwa ulwesithathu ngaba yi-latest njengoba masiphuma nje manje uyiposta today siyazi ukuthi siyolala ikhona into mhlambe kusasa singalala singeli nakuba kuyiholiday kodwa sizozama ngayo yonke indlela ukuthi nina nibe nikhotha amanxeba thina sizama lokho kuzonilekelela ilokho angakusho. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Thank you.